Namuhla bafethu ngifisa ukuthi ke ngithinte indaba yokubaluleka kokuhlambulula into osuke uzoyisebenzisa ngokwasethongweni. Kunomuntu othola ukuthi bafethu uhambile waya kothenga izibani uzophahla. Kube nomuntu othola ukuthi uthemelele ebusuku ithongo lamkhombisa ubuhlalo. Ithongo lamkhombisa ibhayi, lamkhombisa isiphike esithile, lamkhombisa indwangu ethile kufanele ukuthi ayithenge njalo njalo. Ziningi izinto uthothi ithongo limkhombisa induku ethile elifisa ukuthi ayithenge. Ngakutshela mntanami ukuthi inkovu yebhece ilingana nomnjalo bebhece. Kwenzakalani emva kwalokho? Intshitane yalala phezulu kwezinyane layo. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha ushaka kashayeka ngemanzi ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Nginibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami. Uma kuthi usanda kusijoyina kule channel ngumlekeleli umfo kaMbanjwa, umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela, umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbu latshatshatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombezi yamncumela insizwa ziyamkhombisa lana sincane saphuma ehlathini ekseni ngovuve sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ukugxamgxama umsathe enkakane lakhe lathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Angiphinde ngikwamukele nawe ukuthi usanda kusijoyina kule channel Impunga Yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo sike sichushisane nje bafowethu ezintweni esizenzayo uthola ukuthi zizokwazi ukuthi zisixhumanise nokwethongo, zizokwazi ukuthi zijabulise amathongo ethu ekuyiwona sembethe. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukukhuluma nje ngento abantu abaningi esibashayile. Kunomuntu okafone athi Impunga Yesintu bekade ngiphahla kodwa impendula ngiziboni. Lo muntu athi Impunga Yesintu ngihambile ngokwenza umsebenzi kodwa kwathi umsebenzi awemukelekanga. Namuhla bafethu ngifisa ukuthi ke ngithinte indaba yokubaluleka kokuhlambulula into osuke uzoyisebenzisa ngokwasethongweni. Kunomuntu othola ukuthi bafethu uhambile waya kothenga izibani uzophahla. Kube nomuntu othola ukuthi uthemelele ebusuku ithongo lamkhombisa ubuhlalo. Ithongo lamkhombisa ibhayi, lamkhombisa isiphike esithile, lamkhombisa indwangu ethile kufanele ukuthi ayithenge njalo njalo. Ziningi izinto uthothi ithongo limkhombisa induku ethile elifisa ukuthi ayithenge. Lo muntu bese uyakuthenga konke lokho, alithenge ibhayi, alithenge iwisa, athenge amakhandlela yonke leyo nto. Ithongo lisuke limkhombise yona. Athi umefika yena afika endlini avela afika kubeke nje. Okanye kwesinye isikhathi uthola ukuthi ithongo limtshelile ukuthi leyo nto uzoyisebenzisa kanjani. Uma efika endlini ubuhlalo uma kubuhlala vela buthatha bufaka esandleni. Uma kuyikhandlela lithatha vela lishise aphahle ngalo. Uma kuyilelo bhayi lela lithatha vela libhinca. Ungabe konke lokho kufanele yini ukuthi ukwenze ngaleyo ndlela? Ingakho ke ngiyimpunga yesintu ngithake ngiyithinte le ndaba yokubaluleka kokuhlambulula izinto ezisuke zicelwe amathongo. Ohambile waya koyithenga esitolo engeve ukuthi wena uyakhe ngezandla zakho. Uma kuukuthi uthenga amakhandlela uzophahla, kubalekile phela ukuthi lawo makhandlela uqale ngokwahlambulula kuqala. Uwasusa izandla lezi kade ziwathinta ngenkathi esake esitolo. Uphinde futhi ulicela ithongo ukuthi ke lamakhandlela njengoba manje usuwahlambulula. Usuyacela ke manje ukuthi ke zonke izandla ezike zawathinta azisuke bese manje kusala izandla zakho. Akufanele konke ozobukwenza phezukwawo. Akwazi ukuthi abe umxhumanisi phakathi kwakho nalo ithongo lelakhe lisuke likwembethe. Kanjalo namabhayi bafowethu nendwangu lezo nobuhlalo ukuthi ithongo mhlambe likuyalelile. Lezo zinto bafowethu ziyahlanjululwa uma usuhambile waya esitolo waya koyithenga. Kusuke kufanele ukuthi ube nohlelo ozokwazi ukuthi uhlambulule ngayo, ususe lezazandle kade lo zithinta njalo njalo. Uzokhumbula ukuthi amabhayi ledayisa khona maningi. Kuyenzeka kufika umuntu afika libambe alibuke angalithanda buyalishiya. Awukwazi ke wena ukuthi ungahamba ufike esitolo ufike ulithenge bese uyabuya usuzolisebenzisa ngomsebenzi wethongo. Cha, akufanele ukuthi ukwenze lokho. Ngoba uma uzokwenza kanjalo uzangayiboni lento ithongo elifisa ukuthi likubusise ngayo okanye elifisa ukuthi likunike yona uma usuthole leyo nto. Ngoba leyo nto ithongo lisuke likunikeza yona iyefana nomuthi ngoba lona lisuke lazi ukuthi leyo nto uzosizakala kuphi uma usunayo. Ingakho ke kubalekile ukuthi ke uyihlambulule leyo nto.
Ihlanjululwa kanjani ke impunga yesintu? Uma uwumuntu okwaziyo ukuthandaza, ungawabusisa amanzi, uyihlambulule leyo nto. Kodwa uma umuntu ongakwazi ukuthandaza, ungahamba ufuna amanzi esiphethu. Mase watholile amanzi esiphethu bese uyihlambulule ngayo leyo nto. Uma kuukuthi ke futhi ke namanzi esiphethu awekho eduze kwakho, ungakwazi ukuthi ke mhlambe uthole noma inkukhu, ukhulume phezukwa ukuthi ngale nkukhu ngizohlambulula le bhayi leli engilithengele nabo sibanibani. Ngilisusa zonke izandla ezake zalithinta, sekuzoba yibhayi lami engizolisebenzisa ngenhloso zenu. Ubuso khipha inyongo uyifaka emanzini bese uyalifafaza lelo bhayi. Uma kuukuthi umuntu okwazi ukubusisa amanzi, ungawabusisa amanzi uphinde futhi ukwazi ukuthi ulifafaze lelo bhayi ukuze likwazi ukuthi lifanele ukuthi lenze umsebenzi wethongo. Bengaqondile ukugeqa amagula bafowethu, asibonge kakhulu ke bafowethu ngalomfanekiso eqoshiwe ngokuthi ubuke. Siyacela futhi ukuthi udlulisele nakwabanye ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu. Ngiyacela futhi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Oyembeke ngalona mingimbeke yami mahlombe. Oyembeke ngalona mingimbeke yami mahlombe. Oyembeke ngalona mingimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu.